Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristu. Namhlanje izithandwa zami ngifisa ukuba sibuke ivangeli likaJohanisi isahluko se-12 amavesi 20 kuze kube 33. Kwase kukhuphukela eJerusalema ukuyokhuleka ngosuku lomkhosi, bheka abezizwe abathile. Labo-ke baya kuFiliphu ongowaseBetsayida laseGalile, bamncenga bathi, Siyafisa ukubona iNkosi. UFiliphu waya kutshela u-Andriyasi, u-Andriyasi kanye noFiliphu base betshela uJesu. Thandwa zami, ngifisa ukuba sibuke lento uNkulunkulu ayivezayo ngoJohn chapter 12. Abantu laba abasuka ezindaweni zabo bakhuphukela eJerusalema banenhloso nenjongo eyodwa. Inhloso yabo bafuna ukubona inkosi uJesu. Akekho isho oyedwa owaziyo noqondayo ukuthi kungani bekhuphukele eJerusalema, yini lena ebaphushayo edala ukuba bahambe badlula iy'ntaba namagxuma beshiya izinto zabo beza bafike eJerusalema. But for me the bottom line iwukuthi they are searching for Jesus. Bafuna inkosi. Ikhona lento ekubona that made them feel uncomfortable. Have you ever reached a stage empilweni where you feel ukuthi there's something missing in my life? Sengikwenzile okuningi. I've got money in the bank. Nginemoto, ngiyasebenza, nginey'ngane, nginomuzi. I've got relationships. But there's a big void. Kunesikhala, kunento engiyiswelayo. I can go out nabangani bami sidle sijabule. We can go on holidays. Singaphuza sigcwalise zonke izinto. But deep down I'm not happy. And so ngibuka labantu abasuka wherever they come from. But ikhona lento ebafunayo, ebaphushayo, ebafiselelayo ukuba benze something ngey'mpilo zabo. Iyabafuzelela lento ukuthi zama ukwenza umehluko. And I like into abayenzayo. Bayasukuma baye eJerusalema, base beseJerusalema bafuna ukubona uJesu, but they go to Philip first. Bathi Philip, ngifisa ukubona uJesu. But for me this is deep. Ngifuna ukwazana nenkosi uJesu. Ngifisa ukubika indaba yami kuyena. Ngifisa ukuxoxa naye izinto ezibalulekile. Thandwa zami, angazi ukuthi yini enisuse emakhaya. Angazi ukuthi yini eseyinhliziyweni zenu namhlanje. But surely you have a longing for something. Surely kukhona into ukuthi umntaka Maria Nkosi mawubabiza abanye uzombize nawe mawuyilalela imikhuleko yabo namhlanje awubheke ngokusa nowami mawuzamazamisa ichibi namhlanje. Awuzamazamise nelempilo yami. There are people who've been searching, who've prayed, who are longing, who are waiting. Ingakho beze kuNkulunkulu. Bathi inkosi bengifisa ukwazi ukuthi awumkhohlwa owakho. That's the first thing for me. The ability to know ukuthi kukhona engikudingayo. Bese kuba khona enye into engithintayo. Uma uya kuJohanesi chapter 1 sahluko sokuqala from verse 30. Uthi uJohanesi ebhabhadisa ebesebona uJesu edlula ebesekhombisa abafundi bakhe athi nansi imvana kaNkulunkulu nango kuyena osusa izono zelizwe lithi izwi likaNkulunkulu bamshiya uJohannes at least two of his disciples bamshiya uJohannes bahamba balandela uJesu and as belandela uJesu lithi izwi likaNkulunkulu waphenduka uJesu wababuza ukuthi nifunani. What do you want? What are you searching for? Ufunani empilweni yakho? What do I want for myself? Ngifunani ngempilo yami? Bathi labantu Nkosi uhlalaphi? Nkosi sikhombise la utholakala khona. Nkosi sikhombise la uhlala khona. And uJesu uthi kona wozani nizobona. Now after sebehlalele noJesu isikhathi eside lithi izwi likaNkulunkulu omunye wabo ogama lakhe lingu-Andreas u-Andrew umfowabo kaSimoni ubuyele emuva ekhaya. Uthi Simon Simoni sesimtholile uMesiya. And so Andrew uAndreas uyena okwazi ukusondeza uSimoni emsondezela kuNkulunkulu. And so umbuzo engiyibuza wona ukuthi who led me into a relationship with God? Yini lena engisondezile noNkulunkulu? Thandwa zami, I want to emphasize ipoint ethi nangenhlupheko siyasondezwa, nangobunzima siyasondezwa. I'm of the great opinion yokuthi we do not grow very well in our comfort zones. Uma zonke izinto zakho zisahamba kahle, it's very rare ukuthi you are growing. But uma izinto zakho zikushaya ngapha nangapha, zinzima ngapha nangapha, then lowo muntu is most likely to grow. Ngoba uma umoya ushaya iy'mpande izojula, uma ilanga shisa iy'mpande izofuna amanzi. And for those abathi uNkulunkulu bashiyile, abathi izinto zabo azihambi kahle, abathi abayiboni inqubekela phambili, abayibona belahliwe, maybe usesikhathini sezinto ezingcono uNkulunkulu akubekela zona. Maybe uNkulunkulu unezinto afuna ukuzivusa empilweni yakho. Maybe uNkulunkulu unezinto afuna ukukufundisa zona empilweni ngokukhathazeka nobunzima odlula kubona. Enye into engiyibuka ingithinte uthi uJesu uma indodana yomuntu. Unqamula ezweni uthi ngiyodonsela bonke abantu kumina. Ngithanda inkonzo asifundisa yona namhlanje umntaka Maria, inkonzo yokwazi ukuthi onqamulezweni lies our solution. Let me conclude by telling you a story. Kwakhona umfana omncane uhamba nobaba wakhe. Uma lo mfana omncane ehamba nobaba wakhe, they see a squirrel. Mama ibona lesi silwanyana esincane, squirrel, lesi silwane esincane esinomsilo omkhulu nesibona ngithi, and as besibona lesi silwane esibaleke siyongena sigibele esihlahleni, masigibele esihlahleni sihambe sikhuphuke sikhuphuke siyobe esicongweni esikhulu, but lesi sicongo esikhulu siyatebezela sishona le nangala, and lo mfana is getting worried, ebesethi kubaba, "But baba, don't you think ukuthi sizowa ebese siyalimala?" And ubaba looks at lo mfana athi, "Mntanami, mina nawe can never go that high, but a squirrel can go that high because a squirrel was made and built for that." And there's something ekumele singayikhohlwa: inside of you lies the power, the strength to overcome anything. Okumina kukhulu.